khona ilaboratory yasemazulwini kodwa i-collect igazi. Yabona kunalento ukuthi wayisimaka sibhedlela collectwa igazi, emazulwini collectwa inyembezi. Simakade egameni lika Yesu uthi igazi symbolizes ukuthi khona imvane yahlatshelwa thina. Futhi mehlo uJesu wayezoqeda ngegazi lezimbuzi nezinqama nezimvu. Kodwa uma ngabe udokotela efuna isifo segazini akaye enyembezini, kodwa uya egazini kumuntu adrowe lona. Noma ngabe isifo sicashe kangakanani, abantu baselaboratory bazosifuna baze basithole ngoba isifo sicasha egazini, bese bebuya nezimpendulo ukuthi kwenziwe njani. Kodwa emazulwini abaye egazini lomuntu ngoba likhona igazi lemvane laphalala ngenxa yethu. Kodwa baya enyembezini. Inyembezi emazulwini zihamba zifike zingene laboratory yaphezulu, bese amazulu ya-identify ukuthi uphakathi wayo yini ayikhalelayo, yini emhluphayo. Sihlukene emhlabeni kudrowa igazi lelebhu, kodwa ilebhu yasemazulwini idrowa inyembezi kapha suliyahanda ndosa kapha edila zotha limbra hasuna. NoSamson esegundiwe ekhanda lakhe, wabanjwa umfana omncane phithwini amaphilazi wakhala, wathi inkosi ake ngikhumbule kube kanye ngenxa yamagodami. Zarekhodwa inyembezi namokha phasiliyaktapha lebebosika. Kunelaboratory yasemazulwini, kuney'ngelosi ezehlikayo up and down. Ngizwa umuntu ethi pho mina mpostoli it's been 7 years. Ngizwa umuntu ethi pho mina saside kangaka isikhathi. Lalela no-Israyeli esephumile eGibhithe waphinde wahamba 40 years ehlane itaha lamasotho. Wayeba ney'khawu la akhala khona edikibala khona Zimra Adoli abahusi ebebela Adosha nakabasaya. Ngakhala kuJehova, uJehova wangizwa ukuthi akaphendulile kusho ukuthi akezwanga. Lihinira mahusi yaba ilaboratory yasemazulwini busy. Ukhepebezika papalia unababosi embemenda. Lalela zirekhodiwe. Uyabona masufoneliwe phakathi noma ngaphela u6 months ungawalandanga ama-result awalahlwa. Esibhedlela bofike badonsa ifile. Mabedonsa ifile base beyalifunda bese bethi hayi nowuzolanda ama-result amagazi. Kanjalo nasemazulwini khona amafayili ngamafayili amahanaya. Ingakho ethi masukollectile ufake ebhodleleni, masuqeda ufake ebhodleleni inyembezi zami, mesethi umbhala athi uyayirekhoda. Songeke iphambane nezomunye umuntu. Yakho lithi iBhayibheli asinacela iqanda, uJehova sinikeze ufezela. Anamahanteli prazo khobosina.